Ngicela uzilungise i-microwave lapha kitchen. Hawu. Uyabona nje ngisabhizi. Ngizoyibona indaba ye-microwave. Uzoyibona mina ngifuna ilungile manje le microwave. Thando, kune-email engiyibhalayo la ebaluleke kabi. Ngicela ukuthi ungilinde ngiqede lento engiyenza la. Ngizoyilungisa i-microwave, khululeka. Ngikhululeke ini? Ngikhululeke ini engabe wena ulungise uqala ngayo i-microwave lapha ekitchen uyilungise bese ugcina lo mbhedo wakho we-email. Hayi bo. Ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanje? No Bhilita ngithe lungisa i-microwave uma ungafuni uyeke futhi. Ngithe kuwe ngibhiza ngani uma uzwanga yini? Yazini ngicela uyeke ngizokwenza ngendlela yami. Sufikile. Uright ke kodwa? Hawu, ngiright mama. Uyaphila kodwa wena? Ngiright, bo angisakwazi bo. Isikhathi eside kangaka. Oh, Nenkinga ngazi lana i-microwave yami ayisebenzi. Kusukela izolo cabanga. I will check on it. No problem. Plus ngizokwenzela mahhala. Eyi ngabe ungisizile-ke lapho. Inankinga. Hayi on. Hayi. Hayi bo. Kwenzakalani la ubani lo? Umfundi kuzelani? Umfundi wakho umazela I-ex yami ngimcelile ukuthi azongilungisela i-microwave angithi wena unempilo wena uyanqaba wena ukuyilungisa. Ex yakhe. Wesando, yini ngabe lento ozama ukuyenza? Yeyona ndoda, phuma la endlini. Okay, brazo. Ngithe phuma. Hayibo, wangibuka kangaka zisini? Hayi lutho, ngiyacabanga nje. Hawu. Love, usubuyile. Uhambe kanjani? Awukhohlwe nje ukuthi ngihambe kanjani ubalo. Unomfundo lona i-ex yami. He? Ex yakho? Okay, meku ex yakho pho ifunani la? Hayi, uzongiphekela ngokubona nje manje umfundisi uqotshwa kanjani utamatisi. Ubiza i-ex yakho ukuthi izokuphekela la ngibe ngikhona mina. Wena uyangijwayela kahle kahle. Lento iyafana nje Thando. Engani nawe every time angithi ngiphekele uhlezi uthi ukhathele ngithenga ama-fast food. Ingakho ngibuzela. I-ex yakho pha? Wena ungijwayela kambi wena. Ngithi uyangijwayela yazi. Nobelita, ngisethi nje kodwa kulo muntu wakho. Ngeke aze angigwaze nje. Hayi, khululeka ngeke kwenze lutho. Uyayihlanyisa lo. Cabanga naye okwafika ne-ex yakhe la endlini ethi ezolungisa i-microwave. Cabanga. Hayi ngeke ngathi kumele nilungise le nto yenu. Hayi lalela ngoba ngenza kanje ngilungisa yona ngqo. Khululeka wena. Wena ngiyakubona. Ngathi ufuna ungibulalise. Nomfundo. Hayi bo. Thando, kwenzakalani? Jesus. Jesus. Hey, vule la Thando, kwenzakalani la? Washo kancane wena Sithova, abantu ngibhizi la. Ubhizi? Ubhizi yini? Ngiyawuphula ke mlomo, ngiyangijwayela kabi wena. Yo, mfethu awube nawo menasi. Kanti yini inkinga ngoba uyachazela ukuthi usibhizi nje. Wendoda, ungazongidakela wena. Ubani wena? Wathatha ndoda kwazi ushawa wena. Ukuthathaphi ukuthi uzongena endlini yami nentombi yami ngikhona? Angazi nami kwenzakala ngoba nakho sengiyiphathi inside. Wendoda, ufuna ukubonani ngempela wena? Ufuna ukubonani ngempela wena? Ngigwaza wena. Ayi, ufuna ukubona uThando. Wena mhlawumbe ufuna ukubona nibodi. Oh hayi. Wena bhuti kahle kahle mina la ngifuna ishaja. Thando. Awumthathe ishaja yakhe lo. Ahambe lo mfanyana la. Ngikusefethu usibangela amabhada awusuke uyokhala le kude mana izinto zizo zokhala. Mina bhuti kahle kahle sengifisa nje ukuzwa. Oh ufuna ukuzwa. Hawu. Kunjani lokho kuyezwakala? Hamba la.